Bathi wena angeke uze uphumelele, ngeke ushade, ngeke ube namoto, ngeke ube nanhlanhla, wavalwa. Namhlanje mina Mthandazi Dlamini ngithi kuwe uzophumelela. Bafuna bangafuni, bathanda bangathandi. Mina ngumthandazi, ngiyaprofetha. La mandla enginawo azawuphumelelisa bani? Wena. Subscribe uthi Mthandazi Dlamini. Bantwana bakho labafaka amanzi amnyama ekhaya bangizwani. Fonela mina njengomthandazi ngizokusiza. Mbukelo khona ekhaya. Phela ikhanda lingapheli, kubuhlungu amehlo. Kunento izinto ezikhala amadlebeni, ayesinda amahlombe akho. Ujubeka lapha ekhalo. Ukhumuka inyonga, awukwazi ukuhamba. Awutholi imisebenzi. Awuphuphi. Uphupha bese uyakhohlwa ukuthi uphupheni. Into zakho eziningi azichaci. Namhlanje mina into zakho ngizoyichacha zingene kuphi elayinini. Umncane, umdala, ungakanani lokho akusho lutho. Amandla othandaza angena noma umncane, akudingi ube mdala. Isiphiwo saNkulunkulu sikubamba na 5 years, 7 years, ethi asikhethi ibala lamuntu. Nawe mbukelo khona ekhaya ngiyazi ukuthi unesithunywa, unetinkinga yakho, uthanda izinto kakhulu, usebenzisa umuthi kanti ufuna usenze ini? Iwasho. Ujake iwasho nomuthi kanti wena ufuna ungene kuphi? Emanzini. Ujaka amanzi newasho nomuthi kanti wena kudinga ukuthi uye entabeni uzile, uthandaze. Uyabona? So kumele uthole iqiniso ukuthi kahle lesimo sakho semzimbeni wakho sidinga ini. Angeke ulivale idlozi. Bakuyenga bonke abantu, mina ngeke ngikuyenge. Nabo waphiwa, uphiwe. Yikona ke kwenza ukuthi ube rich, ushade, wenze konke. Idlozi nesithunywa kuhambisana kanye kanye. Uma kukubona ukuthi une pride awukunaki, kubhidliza everything. Kungawisa imoto yakho lensha, kungawubulala umshado wakho, kucedele even umsebenzi. Abantu bayathakathana. Uyangena umuthi emotweni, abantu bayakushaya ngezulu, ngisho umphezulu mina, bakushaye ngomeco wopha ungastop, bashaye ngomkwebhu kukhukhumukela ngaphansi nawesilisa bengathi unekhubalo. Niyangizwa mos? Nicabane nemuntu wakho othandana naye phakathi endlini, ulunywe emzimbeni, isichitho leso. Abantu bayathakatha. Nawe ufuna ukhule ngamandla. Uthi Nkosi, ngiyakwazi engikuzele emhlabeni. As long ngisaphila, ngingafika isikhathi sami sengihamba emhlabeni, ngizohamba abathandazi, abafundisi, bangikhulekise. Nayi into enilahla kakhulu, nilahla kakhulu amasiko. Ungayiwa ngumuntu wekhamba. Ninikela iy'mali, njengami ngithandazi ngiyazi ngize ninginikelele imali. But ngalamandla enginawo ngifuna ukukhomba ukuthi mina ngiyawukhuleka kwendlulela labafundisi benu bekufika elingabizwa ukuthi bakhuluma bathini uma bese bakhuluma. Mina ngeke ngibaleke ngiye eBotswana, ngeke ngibaleke ngiye kuphi kuphi, angisho ukuthi kukhona ababalekayo. But ngizonifundisa lesintu lesi engikhuliswe ngaso ngabokhokho omkhulu, lesintu lesi nina enisibalekelayo, nina lesintu lesi enakhuliswa ngaso nanobukela bakhona emakhaya, phinde futhi nafundiswa ngaso even esikolweni. Ngisho mina ngisho impepho, ngisho amakhandlela, ngisho amanzi, yiwona mina engizawuphumela ngawo ngiyibone ngirich. Nawe umbukelo khona ekhaya ngingakuphumelelisa ngawo. Inkosi ikubusise. Manje nje ngikhuluma nawe ukhona ekhaya, uphethwe ikhanda, uphethwe ngamehlo, kubuhlungu amahlombe, kubuhlungu iy'nyawo, ufutha ini, yini inkinga? Usulahle isiko lakho, uthe amadlozi awasebenzi, lakwata idlozi lakho seliyakucalekisa, langena kuwe, lakuhluphekisa, ukhipha imali, uhamba inyanga, usizakale, bathandaza usizakale, into ekhipha ngani? Ngemlomo. Uyisa kuphi? Edlozini nasey'thunyweni zakho, uzawubonza ukhaya. Mina ngumthandazi, ngitshele ukuthi yini inkinga yakho. Ungakhoni ukungitshela, ngifonele ngikutshele mina ukuthi kwenzakala ini empilweni yakho. La mandla mina enginawo, noma kuthiwa ukude engakanani, ngizakuhlolela ngikusindise. Nilale kahle abukela abakhona emakhaya. Ngiyanithanda, ngithemba ukuthi nani futhi niyangithanda. Nikhomenthe lapha, nisubscribe, nibize nabanye azakwazi umthandazi lolu lwazi analo alithele mhlaba wonke jikelele. Angilithengisi limahhala nje, ukuxhuma nami nje wonke umhlaba nguwe ongenza ukuthi mina ngiphumele ngiphambili nempilo, futhi ke nami ngenza ukuthi ngiphumele kuphi, uye phambili nempumelelo, uye embili nempumelelo. Ungumuntu ngabantu, masibambisane singagcekani. Inkosi ikubusise, ngiyakuthanda kakhulu. Bye bye.